Sanibonani la kukanisho phama, Ibingelelo Sifundo. Inkosi Yamagcokama isithembisile ukuthi sekusele iy'nsuku eziyishumi 7 ukuthi kuphume i-DVD yakhe. Uthi i-DVD yakhe izobe iphuma nekhalenda la kulo nyaka. I-DVD ungayithola ngokuthi u-ode lapha kubaphathi bakhe, nazi iy'namba, uphinde ukhone ukuyi-upload-a uphathe i-USB, kuzobe ngamanani aphansi nje $100 oku-R100. Ya kuzobe kutholakala nje lezi ngoma zakhe lezi zakule album nje ebiphumile. Ngizokuzwisa nje amazwibela azo lezi ngoma zakhe Inkosi Yamagcokama. Sicela nje ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga. Nazi iy'ngoma zeNkosi Yamagcokama. Sangishintshela imihla namalanga, lobe sengathi ngibona into engama